Hawu sengiyile Rise and Sun TV uDr Mkhulu umbelambelana sikhove lamba sadla mehla somgqilozo impahla kaze ngani zophuma pha ngithi ngiyanithanda nginikhonzile nginithanda nonke ku Rise and Sun uye lo Dr Mkhulu ubaba kaMashilamo inyanga enkulu kaMhlabeni lingana eno grade 12 u grade 12 awandele bani ke bafowethu akuyona into ongayithola kalula leyo ku Rise and Sun TV ngifuna ukusho ukuthi kule nyaka ka 2023 kuyocaca kuyobonakala khona ukuthi ubani ophethe induku into engiyifunayo ukuthi abantu baphumelele mina ke angithwasanga into engikwazi ukuyenza ukuthi ngidele nomuntu ofuna ukuthwala nakho mawukhuluma ngokuthwala number 1 uqedile ngalokho nayo into ekwazi ukuyenza ngisisa ngoma mina ngifana nogogo undindanezo ugogo undindanezo usangoma uthwasile uyowazi lezi zinto zonke mina no angihlangani nawo mina okwami nje ngiyazi gangela ngendlela yami uma ufuna ngigange ngiyaganga abantu abaningi ogangelwe noma onani buya kimi sihlale phansi ake ngikhuluma angichaza okuningi mina ngifuna ukuchaza okuningi ngifuna ukuthi uze kimi ngikukhombise imfihlo yokuba nemali ukuthi leyo nto uyithola kanjani ngale kwalokho makukuhlula futhi ukuza kimi ungezwe yebo ungangifoneli nazi inamba zivala ku screen ungafona ngibafuna futhi call back no please call I miss you please call I love you please call no airtime fonela mina uma ufuna mina wena sihlale phansi ubuye kimi ngikukhombise yonke lento ukuthi isecret yokuba rich isebenza kanjani abaningi bathukile bezwe ku Dr Mkhulu ukuthi uyavaleliswa uyeke ukusebenza ngihambile ke ngibuya khona endaweni yase Mamboni ngibuya khona endaweni yase iChopi ngibuya khona endaweni yaseNgolongoza ngibuya khona endaweni yaseShimoyi phasi kwelika Mashela la ngibuya khona ufike wanqaba ke nomfana wami wathi ngeke asale eMamboni ngeke asale ngoba kunabantu abaningi ukusemela abalekelele Kapa noDumo Eastern Cape yonke Cape Town Kurumane Northern Cape yonke Africa yonke uDr Mkhulu njengoba nginama client from UK overseas Manchester lapha ya nginama client abaningi kakhulu so ngiqonda ukusho ukuthi uMashilamo unqabile ukhona ubuye back uthi ufuna ukusebenza yena kunabantu abaningi angakabalekeleli odinga ungifonela nazi inamba zami njengoba zivela ku screen nazi inamba zami thatha inamba zami lezongifonele uze kimi sihlale phansi ngiyahlola esigodleni kaMhlabeni ngana kushobe kakhulu kuyosimbakala kuyenyiwa kule game ngoba kubi kakhulu vele kubi kakhulu kungathi upgrade kakhulu nginyusile istandard sobuloyi nginyusile istandard sobuthakathi niqaphela indaba kaFacebook nendaba yayo yonke le social network nikhumbule futhi nalapha kugogo undindanezo niqaphele nakuye akanawo ulokhuzana uFacebook odila nokuthi abantu abafaka imali akanayo le nto leyo akasebenzi ngokuthi mdepositele imali undindanezo naye futhi ufana noDr Mkhulu ngoba phela lento eningi nokunye naye ngithe kumhlephero kancane but ngeke ngimnike konke engifuna ukusho babukele iBeraz and Sun TV uDr Mkhulu lo inyanga enkulu yase Africa inyanga enkulu yase Africa le why ngithi inyanga enkulu yase Africa ngoba phela unemali angeke kube mkhulu ngenamali ngithi ngiyinyanga enkulu ngoba ngine secret yokuba nemali isecret yokuthola imfihlo isecret yami ngazi ukuthi lemfihlo le ngayithathapi akubona bonke abantu engizobatshela lento ku Rise and Sun TV uDr Mkhulu uyanithanda unikhonzile okunye futhi engifuna ukusho uma ngabe ufuna isithwalo sami fonela mina mawufuna nje isithwalo sami fonela mina mawufuna isithwalo sami fonela mina ubuye kimi sihlale phansi ngokuchaza ukuthi lesi sisebenza kanje lesi sisebenza kanje lesi sisebenza kanje lesi sisebenza kanje nime ngalezi zithwalo zamagazi ukuthi ufuna ukuhlaba so uhlaba umuntu sokwenzakalani nime ngaloko ke lokho kuzokucebisa for 3 months after 3 months uhluphekile sekubhedile ngayo impilo yakho seyifatalele phinde enjoy impilo phinde enjoy ubumnandi wena Dr Mkhulu mina ngithanda ukunishiya manje ku Rise and Sun TV hayi kungathi ngiyahamba ngithi nize ningifonele ke nazi inamba zami zavela ku screen inamba yami yokuqala nje ithi 078 78 00692 eyesibili 072 0968 975 eyes3 078 05 111 W3 inamba zami lezo niqaphela indaba kaFacebook ninga deposit imali Dr Mkhulu akaye Shoprite ayokhiphana nemali angiye ebank ngiyayelwa ngithuma umfana omncane ngithi gijima mfana wami kuze gijima namagwegwe kuphuthume ebank kufike kwenze le mali kukhiphele imali engiyifunayo mina angiye ebank wakwangibona kumabulayi ebank wena mina unganye ngeke ungibone angiyi lapho mina angisondele kusondela nje ebank ngiyathumela kunento yami engiyelayo iyo ngidrawela imali disale kahle papa yithi sekuyahamba mina
ngihawukele thonga lami ngihawukele